Thokozani bogogo nomkhulu wegama uVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda umuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcala igojana lamanzi uVusimuzi kaNgomayeza uVusimuzi ovusa imizi yamadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Siphinde sahlangana futhi bogogo nabomkhulu. Sase uVusimuzi lona Vusimuzi kaNgomayeza. Ngisatholakala eGermiston ku 084 972 9634. Ngibuye ngitholakala ku 071 563 1672. Bogogo nomkhulu, ukunyamalala kwami akusho ukuthi senginilahlile, ngoba ngiyazi ukuthi aningilahlanga nani. Nisa phone, nisa subscribe, nisa like ama video, then yeah. Bengifuna nje ukuthi ngidlulise ukuthi ngisho ukuthi cha sisasekhona la eGermiston kulonyaka omusha, sisasekhona. Siyahlola efonini bogogo, siyahlola efonini, ucala ufaka imali cala, then bese ke siyohlola. Kodwa ke imali angithathi eshop, angithathi imali la kuma money market, cha. Imali ingena e-accountini yami uNetbank no Capitec. Siyahlola, siyasiza abantu, ngiyatholakala esigodlweni. Uma ufuna ukufika kimi uyakwazi ukuthi ufike khona la eGermiston. Siyahlola bogogo, siyahlola efonini, siyahlola yonke indawo. Uma ufuna ukuza kimi uyeza. So manje bengifuna nje ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu isupport yenu, ngibonga kakhulu kuba khona kwenu empilweni yami. And then ke yeah, sihlola ngo-R200 ukuhlola both efonini nasesigodlweni, ngo-R200 akushintshi, kusengakashintshi konke lokho. So manje yeah, siseza nama video amasha, sibhizi kakhulu, siyeza nama video amasha ukuthi nje umuntu busy ngezinye izinto. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu support yenu, ngiyabonga kakhulu ukuba khona kwenu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa nje phone, follow up, ask questions, and then ne-consultation, consulta nasefonini kanjalo. Siye lapha la kumele silaphe khona. Sithwalo sikhona, sithwalo sedlozi sona esisenzayo, isigubhu sikhona, siyakwazi ukuthi silekelela la singalekelela khona. Thokozani.